Akwengibikelele nje ekuseni kulesibili ekuseni kulesibili namhlanje ngila eGoli, ngila endaweni yaseGoli. Kungekudala nje ngizobe ngiqala umsebenzi wami wosuku endaweni yaseGoli. Ngiyanibingelela mzi wonke waseGoli nje. Namhlanje kumhla ka-21 nje kulesibili ngikhona ngila eGoli, bese kuzothi kusasa ngomhla ka-22 ngizobe ngilapha eNewcastle ngenza futhi nakhona umsebenzi wosuku. Babukeli, nansi into engiyicelayo ukuyenza nengicela ukuyisho futhi, especially kubantu bonke abazana noDokotela uMngcobo Yahlehla. Ilena ke ethi ngiyakufisa ukuthi mangabe uzoza nje la endaweni yaseMfulo la ngisuke ngikhona, umane ufone ubhuke wenze ibooking. Umane ufone wenze ibooking. Ibooking yenza ukuthi ke sazi ukuthi sizobe usuku lethu sizolimisa kanjani. Lokho kwenza ukuthi yonke into ibe kahle, nokuthi futhi singa-end up uthothi simosa isikhathi. Let's say siufikile nje la usuthola uDokotela akafiki, usaphumule naye la asuke ephumule khona. Kodwa mangabe ngazi ukuthi nawe usukhona futhi nawe uma usufikile, ngabe ukuthi ususpend isikhathi esiningi umile la, kodwa kufanele ukuthi nje sibone senze njani uphume uhappy, nami futhi ngisale ngihappy ngokuthi ama-service wonke osukwafuna uwatholile. Yiloko nje ngikhona ke ngila eMfulo kusasa nje bakulesithathu ngizobe ngilapha endaweni yaseNewcastle. Iloko nje bengifisa ukungidlulisa nengifisa ukubonga. Sibhuka kanjani ke la? Sithi 073 219 666 4. uNkulunkulu akubusise, niphile nje phela. Bye yo.